Yeah. Ake sihlube iqala phi inombolo? Inombolo. Right, inombolo iqala la. Iqala lapha egitse kuMountain nogidela lo. Yes. Inabantu lapha abala. Abavolelwe uMountain. Laba bantu laba bezwa ukuthi iTonyana. Itonyana. Tonyana leso. Yes, laba bantu abala. Laba ke bashayela uMountain, bashayela abantu bakaMountain la. Yes, lobashayela uMountain ekusho uthola abantu bese bothi rathi iStonyana simbilijiseni. IStonyana simbilijiseni iAverage kaKhakhe. Engena amaqoqo sesicosha 26. Sikanga ngomhelmet wawo umhelmet kaKhakhe ongena repel ocosha 26. Sikanga amabhuzu amthobo anomugqobo ocosha 26. Yona mbilijisi yakhe leyo. Bese ucela ukuthi radio wadabuka wena wadabuka ezweni likababa umuntu kababa wena wadabuka ezweni likababa wasushaya uwe wamasha wafuqa ibhilidi lelimhlophe libukhasikhazi kuhle kwegolide kuyilapha khona indoda yavula ngo6 yalandisela ngo7 sivala ngawo 8 ngo6 futhi yasivela wafugabagaba into yoMountain le yasicela indoda ushanga ngana wazithi wena hayi ngishanga umsebenzi yasithi hayi umsebenzi okangangokuba ngako lekha unzima ubalekisa amadoda wena kuwe uyomela wathi wena hayi uyomela yasithi sibambile seshisa lekhaya lepholile esandleni siphezulu isikwebo sendlela siphezulu isikwebo sombili sisponsor phezulu shethe sifoolish number 1 siphezulu izimbi zendlela siphonse phezulu zishethe sifoolish number 2 Static about lendlela siphonse phezulu lishethe liyini lidayimani So yes imbilijisi ilokhuzana ela udabuka khona imbilijisi nendabuko le yes ulapha manje nogidela ke masho uyayizwa ke manje ngizwa nje eqando lapha kunogidela ke masho hlala ke manje na valile nogidela abantu bakhe yes so kufika manje kunamadoda azoshayisa lapha akubize futhi doda ke manje nake lalela leka so kufika manje uthatha into kuthiwa yini uphawu indoda bezoshayisa lapha mfowethu sokushayisa ucingo lapha lesibili ushayisa insosha yesibili bese ishayisa lapha kuMountain uzofika kuna umuntu osuke sekubuka lapha kubabe ngesandla sekubuka ucingo lesibili bese ukuthi insosha le insosha yesibili iyose kukhanyisa ngoba wena wawungaboni usiyabona ukuthi uyaphi iyose kukhanyisa ke lapho ucingo lokubambe ngesandla sushayisa abanje ushayisa lapha ke manje nake kulandoda ke lo madakeni ishumi nabili kamadakeni le futhi lapha ishumi nabili kamadakeni amadoda mangaka ucingo lesibili insosha yesibili usayitshana ukuqala usayitshana usibili usobu usayitshana match okuyena ovalelana i-deep level ikambe yini insosha unyasi ya kahle insosha kwethu iphoyisa la iphoyisa iphoyisa ya insosha yabapha insosha phela baba thina yabapha insosha ukapteni uyena kapteni ke lo sekuthatha sekushayisa lapha ke madakeni manje siyoshaya manje uphawu manje siyobazi akulona unyazo lokashebe lapho ke naphwethu njengoba kusiye lapha siyowenza lapho siyo shaya inhlamvu ke manje lapho siyothatha lapho ngoba siyotrisiyo bayini ijoni ya siyoba ijoni somo ijoni into ungabe ijoni no 2 months ungabe ijoni 20 years ungabe ijoni 3 months ukhuphuka kwakho sokuya ngokukhalipha kwakho ukuthi umuntu okhalipha ngani bese webothi hayi ungasuka lapha ejonini ube ilokhosana ube ucingo ungasuka lapha ejonini ube unyaka ngoba usekama labo abantu bonke laba ishumi nambili kabani likamadakeni uyishaya ke inhlamvu ke lapho lethamsa inhlamvu obaba bazokudilisa ngeCherian amaphoyisa sokwazi umuntu la wena sihamba ke siyovalela emakhulu ukuthi lapha emakhulu ukuthi sokushayisa abantu kwana uzokushaya inhlamvu kulandela usayitshena usibili sayitshena usibili siyokushayela akale kushayela usayitshena usibili uyabuya lapha emakhulu ukuthi siyabuya suzapi usuza lana ke sithini ke sushayitshena suyijoni ke sunophawu ke manje lale ekhaya
yabo umsebenzi wejoni njengoba lelaba liwathi joni lapho setshona isibili njengoba selapha lapha kujoni wena usukile lapha kunogitela kwade livalele umuntu usewuthisha wakho kwemanje lana ubani usetshona isibili sunophawu manje ngoba usetshona isibili uyena ukushayelela usetshona isibili lapha we-match scrum. Okay. So lapha ikam ivalelo bani usetshona match ngoba usetshona match ushayela ubani usetshona isibili ushayela ubani ushayela usetshona lapha usetshona ukuqala usukuyothathani imbilijisi-ke lapha isuke sithunga ukuya-ke lapha eJaisos yana kusetshona ukuqala usetshona isibili uzokushaya sezokushayela bese-ke ihambe ayikhuphule lezi ncwadi ziyakubani second match. Yes, second match I can go to Matageni. Yabo? So-ke manje na-ke ikam leyo yabo i-30 level kodwa manje wena usushayelaphi ikam from there ikam uyaphezulu suke lapho sokushayisa-ke inumber wanika amadoda private. Yes, umuntu kuyokucala ukuthi kwe-right ifindo la leMpumalanga kuthiwa amadoda awu-9. So-ke lapho uphethe amadoda awu-5 e-private uzophetha amadoda awu-4 e-deep level. Usetshona isibili ijoni usetshona isibili second match bezokuvala Matageni alisekho ucingo noNyasi sokuthi-deep level yonke le yabo one ngikamle manje sesiya Springs manje lapha eSprings uzothola lapha ijaji lesibili ummeli wesibili uyazi uzothola uNyasi seliyangena-ke lapha ucingo seliyangena lapha bosokubuyani Matageni seliphelele lonke ishumi nambili-ke la amadoda awu-9 total amadoda-ke la bezothi umuntu ngibalele i-total yawo amadoda awu-9 bezothi-ke ngishayelele ngakuko phansi e-deep level no-4 ngoba eSprings lebaphe amadoda awu-5 sekuhlangane lonke ishumi nambili 26 lapha phezulu lapha ekam la usuke khona ishumi nambili kabani likaMatageni lapha lisuka phala siyonika uphawu akake uthathe uphawu ungadluleli igama so khona Matageni step na step awazi ukujomba ngeke uthi hayi lento yenze kakhulu lento siyijombisa siyibeka bibi section major manje uzojomba musu udabukile ngoba sunophawu kuhlakanipha kwakho yikho nje iyithi ungakwazi ukuba usetshona isibili ungakwazi ukuba usetshona uqala ungakwazi ukuba usetshona match ungakwazi ukuba ucingo ngani ngoba igama isekama ligama kodwa ngakwazi ukujomba igama uhambe phezulu eSprings awazi isenta leyo phela kudlule la igama kusho ukuthi ngathi ubarrier line awukwazi ukuya phezulu. Yes, khona Matageni uzodlulela kuMatageni ngakho ukwazi ukuya phezulu eSprings ungadluli ikhisini yoba usuke siyovulwa amehlo ngoba phela kuyimpumputho umuntu wababa ongaboni siyokwazi-ke manje lolu nyaka kanti urandela philitho lekushaya yilona-ke lelo kusuke lifundela-ke manje uthi uNyasi ngoba ungafundeli lo muntu bese ngithukile ngithi kanti uBram Dunyaza washemela lo phakathi kule nto ucingo lena selukubambe ngesandla selukuvuka lapha ilona eshayisayo lapha kuMangeni bese lukubamba ucingo selakudonsa bese kuthi uNyasi lo seliyakhanyisa ukuze ubone la uhamba khona likushayisa kuMatageni ilona shumi nambili kaMatageni madoda bese kushawa lapha kushaya sungasuka la manje uye Springs ube ucingo ungasuka le jonini ngaka kanti mabusuka lapha ithi ijoni usetshona isibili usetshona uqala second major ucingo umatcha nensushu ngabe labo bantu yabo but ngabe kodwa ukwazi kuyobe ijaji lapha phezulu lapha phezulu eSprings ngabe ube ukwazi ukuba ummeli yabo kodwa but la phela kudlulela igama busukwazi busukana yabo kudlulela igama yabo so muthi mobe ucingo sokulula ukujomba usungale noma ngoba usetshona isibili sungahamba futhi ungabe usetshona uqala usungahamba uphethe uthatha inkantolo yoNyasi ungasuka lapha ejonini ungayi inkantolo kaMountain uhamba usebenze ngenkantolo kasetshona isibili yabo ungasuka futhi lapha le nkantolo leyokuqala le usetshona uqala usetshona uqala asisebenzi ngoba usetshona uqala yolala
Olati. Ya igazi le. Ezegazi le. La concert lokuqala. Khona ucingo lokuqala. Khona unyazi lokuqala. Yabo? So labo bantu ngoba manje sibusi ngale igazi. La bantu osebulala bese ngena. Kodwa usetsheni oqala uzokwazi njalo ngoba uyana ophethe iJesu ngoba vele susuyapi egazini. Egazini. Bese usetsheni match. The time yosha inhlamba. Usetsheni match akusuke sezokumajela ukuthi ke lo muntu lo uzomgwaza kangaka. Yeah. Yena omejala la. Athi ungambulala msifuni. Phela ufuna igazi kuphela. La khashelwana ungambulala. Ekhaya ukudila kwicareer ungakhali. Sesibuya lapha ke emuva nje ubekutshela emawundeni ukuthi le ekhaya sibambela hleshisa liphulele ezandleni. Asibhencise asikhali. Esikhanya ngempela ibisho icareer bese course correction. The time emakhulu ukuthi yakushaya usetshela isibili yokushaya le mablocks. So madoda. Lapho. Hey. Hayi sekujina hayi. Yokushaya usetshela isibili ke lapha. Suphethe uphawu ke manje. Yasuzopha. Ngabe kunengane efike ngokuthiwa manje kuziye esikoleni ofunda first year iqale crash. Wena uzobona ku first year ukuthi ufike njani. Sofika manje siya lapha ke manje siyohlala edeskini ke manje. Siyofunda ke manje siyatshala ke manje. Siyakhuphuka. Ngoba ingane ka first year mehle kanipile ngempela isiqanga singasuka sidondise siya ka standard 1. Yabona siyajondisa. Kodwa hey usari use school. Hayi. Phela sishayela lapha. Lapha.